Siyathokoza Dlozini. Isisindo sedlozi. Okay, siya-understand-a ke ngane yedlozi ukuthi hleze kuzoba khona isisindo sedlozi. Isisindo sedlozi ngabe ukungcola kwedlozi, amacala edlozi, ngabe ezinye iy'nkinga nje edlozini lakho nakuyithunywa zakho imoya yakho. Siyaku-understand-a lokho. Hleze kuzoba khona lezo yisindo kuwena, angithi? That's why imoya yakho uyilungisela siye ngokuba ngcono, angithi? Siyaku-understand-a lokho. Soba khona ezinye isisindo-ke sisithi isisindo sesikhathi. Siyingozi isikhathi kakhulu, yabona. Enye into futhi isikhathi esasingaphathiswanga sona ngoba siyingozi, yabona loo nto. Isikhathi siphethwe umoya, ungaphiwa isikhathi, angithi ungavezela isikhathi, ungasizwa ngesikhathi, kodwa isikhathi akaze siphathiswe umuntu, siphathwa imoya isikhathi, yabona. Idlozi yakho ney'thunywa zakho, isikhathi akusona esalo, isikhathi sanesemvelo, yabona loo nto, esaNkulunkulu isikhathi. So into engizama isho kulesi sisindo lesi sesikhathi, nawe as umuntu uyingane yedlozi ney'thunywa ungakwazi u-avoid ezinye izisindo sey'khathi. Ulaphi, wenzani, nobani, angithi ngesikhathi esithini, yabona. Ngoba kuba ney'khathi zey'sindo, sengisho wena, yabona, ongafanele ube sendaweni ethile ngesikhathi esithile, ungafanele ube nomuntu othile ngesikhathi esithile, ungafanele wenze okuthile ngesikhathi esithile, ngoba unezo ezinye izisindo phezu kwalezi ezihluphayo zemoya yakho, angithi amacala, ukungcola, ngabe yini osalwa nakho, yabona. That's why wafuna uzigade uma uyingane yedlozi, wenzani laphi, unobani, ngoba izisindo zihamba nesikhathi, angithi? Yabo loo nto. So into efuna siyiqaphele le, ngoba iyashaya kakhulu. Umuntu uxakeka ukuthi umuntu okay, ngiyazama ukulungisa, okay, ngiyawubona umehluko kancane kancane, kodwa why ngalo suku lolu kube ngathi ugwese okuleso ebengathi ugwese engathi ngiphinde emuva? Indlela omuva ngayo, bakithi isikhathi esiphethe i-movement yakho. Uyasiqaphela ukuthi umuva kanjani olungisa imoya yakho uma uyingane yedlozi. Ungazifanisi nomunye umuntu, angaba noma ilaphi nobani, enze noma yini ngesikhathi esithile, yabona loo nto. Wena zama ukugwema lezo zinto, ngoba ezinye izisindo wena usindisa ngazo, into engakwazi ukugwemeka. Ngithanda nginibonisa, yabona. Kunezinto ukuthi uyathanda ukuzenza ongeke ukwazi uzenza ngesikhathi esithile or ngosuku oluthile, ongeke ukwazi uzenza at all, angithi? Or kwamanje ngeke ukwazi uzenza, yabo loo nto. Even into edliwayo isibonelo, into ephuzwayo isibonelo, angithi? Uzodla into ongafanele udle ngesikhathi esithile, yenza something emzimbeni wakho, angithi? Seyabuya seyakugulisa, angithi? Uzodla into ongafanele uyidle ngoba khona into eyenziwe edlozini lakho, kwamanje kufanele uyidle isikhathi naleso. Kwamanje kuthile kulunge into ethile edlozini lakho, seyakwazi uyidla-ke, ngoba uma uyidla ivusa iy'nkinga edlozini lakho, mhlawumbe into ivalwe ngayo idlozi lakho. Nemithi kanjalo, namanzi kanjalo, angithi? Thola mhlawumbe ulungisa imoya yakho sokuthi ugijimele emithini, kanti imithi akafanele uyisebenzise. Mhlawumbe asa-right amanzi, mhlawumbe sa-right iwasho, mhlawumbe usa-right amanzi nomkhuleko, angithi? Usufika isikhathi okay-ke bacela iy'mpande ezithile, bacela iziwasho ezithile, angithi? Ungasithathi isindo ongakwazi ukuthi uzivikele kuzona, uneze phezu kwalezo obhekene naso. Siyayenza kakhulu, sisithwesa umthwalo phezu komunye umthwalo, sesithini sesibheke idlozi, hayibo. Wayengathi kuba wesi kodwa ngilungisa, no, wena. Kodwa sibone nje nento edliwayo nento ephuzwayo, yabo loo nto. Usigade nasemzimbeni nasegazini lakho, wena yourself, wenzani laphi, angithi? Isikhathi sokufanele ngabe ulele uyalala, angithi? Isikhathi ngabe uyavuka, ngoba lapho ubuthongo kuyalahleka. Ulahleka ubuthongo wenzalani? Umzimba uyakhathala, ingqondo iyakhathala. Ufokhasa kanjani entweni zakho zemoya, yabo loo nto. Yabona nje into ey'ncane nje zingakulimaza ukuthi ifocus yakho ilahleke, ngokuba strong kwakho kulahleke entweni usuke ubhekene nayo. Wena sowenzani? Sobheka ngathi iyona ekucindezelayo, kanti no, wena onezisindo, wena. Lezi aziba ngcono, kodwa wena lezi, angithi, ozinezayo izona ezicindezela inyama yakho negazi lakho nengqondo yakho nenhliziyo yakho, yabona. Sikugade kakhulu, ngathi isikhathi asiphiwanga, so ungazi wenzeka nini, kodwa uma uzibhekisisa uzigade uyifunda, wena uzokubona lokho ukuthi lokho akufanele ngikwenze. Ngiyabonga.